أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفع ذلك هو الضلال البعيد. Allahu Akbar. Sengathi Allah umdali angabusisa ukufunda kwezwi lakhe. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula kube nani nonke. Ukuthula kube nani nonke nomusa nezibusiso zika Allah umdali wethu sonke ube nani nonke. Bafowethu ngihlale ngisho ngithi mawufunda iQur'an wositshela ukuthi uhleli esigodlweni ulalele inkosi yamakhosi iyakhuluma ulalele umlomo ongathethi manga. Lalela ukuthi Allah uthini. Uthi Allah yad'u min dunillah. Abantu babiza abanye onkulunkulu ngaphandle kuka Allah. Abantu babiza abanye onkulunkulu ngaphandle kuka Allah ongumdali wabo onguyena obadalile. Labo onkulunkulu laba ababizayo ma la yadurruhu abakwazi ngisho nokubazwisa ubuhlungu noma ngandlelani. Ayikho into lo nkulunkulu omkhonzayo akwazi ukukuzwisa ubuhlungu ngayo, ayikho. Ayikho into engakuzwisa, akanawo amandla okukuzwisa ubuhlungu noma ngani. Allahu Akbar. Wama la yanfa'u. Ayikho indlela angakbenefita ngayo lo nkulunkulu wakho omkhonzayo. Nazareth, lo shembe omkhonzayo ayikho indlela angakuzwisa ubuhlungu ngayo, ayikho indlela angakbenefita ngayo, angakunikeza inzuzo ngayo, angakusiza ngayo, ayikho. Mkristu, lo Jesu omkhonzayo naye ngokunjalo ayikho into angakuzwisa ubuhlungu ngayo, ayikho inzuzo futhi ongayizuza ngaye. Nawe wena okhonza idlozi, le dlozi lakho likhonzayo, uthi Allah angeke likwenzele lutho, ayikho into elingakuzwisa ubuhlungu ngayo, ayikho into elingakulokhuzana, elingakuzuzisa ngayo, elingakunikeza yona enhle, ayikho elingakwenzela yona, ayikho. Nawe wena Mroma, uMaria ocebileyo lo umkhonzayo, ayikho into angakwenzela yona, ayikho, ayikho. Nawe wena okhonza isithombe niyafana nje nonke. Nawe wena okholelwa enyangeni okhonza inyanga, nawe wena okhonza isithwalo niyafana nje nonke. Umdali uthi nonke niyafana, niyinto eyi-one, ayikho into enganisiza. Into eyenzakalayo huwa dhalalul ba'id, nilahlekele, nidukele kude kakhulu. Allahu Akbar. Uthi Allah nidukele kude kakhulu, nidukile, anidukanga nje, nidukele kude kakhulu. Mnazaretha ngokukhonza kwakho ushembe, umdali wakho uthi udukele kude kakhulu. Mkristu ngokukhonza kwakho uJesu, umdali wakho uthi udukele kude kakhulu. Mroma ngokukhonza kwakho uMaria ocebileyo, umdali wakho uthi udukele kude kakhulu. Mwasithawa ngokukhonza kwakho uJehova, umdali wakho uthi udukele kude kakhulu. Nawe wena okhonza idlozi, nawe wena okhonza inyanga, okhonza isithwalo, umdali uthi nidukele kude kakhulu. Nawe wena okhonza ithombe, umdali uthi nidukele kude kakhulu. Uma ngabe niyangiphikisa yenzana amavideo ningi-challenge nonke. Nawe wena othi umdala akekho, wena atheist, nawe wena okhonza umlilo, umdala uthi udukele kude kakhulu. Nawe wena okhonza imvelo, umdala uthi udukele kude kakhulu. Uma ngabe nithi umdala unamanga, ngichallengeeni. Yenzana amavideo njengami ningi-challenge. Lalela-ke. Ngifuna ukukusikela ukuthi idlozi yini umsebenzi wedlozi. Angithi awuwazi. Wena-ke okhonza idlozi. Ngifuna ukukusikela-ke manje ukuthi yini umsebenzi wedlozi. Okokuqala awukho umsebenzi wedlozi omuhle. Okokuqala okumele ukwazi lokho. Lalela-ke imisebenzi yedlozi. Umsebenzi wedlozi ukuthi wena uhlabe kuze kuphele imali. Umsebenzi wedlozi ukukuyekisa umsebenzi, uholitshe le mali ukuyekisa umsebenzi, likuyekisa umsebenzi lithi hamba uyothwasa. Ngoba idlozini umoya omubi, umoya kaSathane, umoya wamadimoni. Izingane ezincane ziphenduka izangoma. Umsebenzi wedlozi ke lo, ingane encane ezifunda isikolo ziphenduka izangoma kuthiwa ziyothwasa zephehlweni.
umsebenzi wedlozi ke loyo. Alinayo into enhle idlozi eliyenzayo. Umsebenzi wedlozi ukuphendula abantu ama-gays. Umsebenzi wedlozi ukuphendula abantu izitabane. Umsebenzi wedlozi ke loyo. Ukuphendula abantu izitabane, ukuphendula abantu izinkonkoni, ukuphendula abantu ongqingili. Umsebenzi wedlozi ke loyo. Umsebenzi wedlozi ukufaka abantu ezikweledini. Ungene shiqe komashonisa. Umsebenzi wedlozi ke loyo. Umsebenzi wedlozi ukuhlukumeza uze uyofa. Angikuphindele. Umsebenzi wedlozi ukuhlukumeza uze uyofa. Umsebenzi wedlozi ukuthi kuphele yonke into ekhaya. Athule nje amadlozi ayabuye. Kuphele yonke imfuyo ekhaya, kuphele inkomo, kuphele imbuzi, kuphele imvu, kuphele yonke into ekhaya. Uloku hlabe njalo. Umsebenzi wedlozi ke loyo. Umsebenzi wedlozi ukuthi ubukele umndeni ubhuqana, uphele ubulalana wonke, ethule amadlozi engasho lutho. Ziqedana ingane zabantu ngenhlavu, ziqedane ngemithi, zibulalana, zithakathana. Umsebenzi wedlozi ke loyo. Lithule nje libukela alisho lutho. Alivika lenzini, idlozi ke lelo. Umsebenzi wedlozi ukubukela izingane zidutshulwa mihla namalanga. Abanye bayaqhuywa kuthwalwa ngabo. Bebulalana ngesihluku, abanye babulawela izimali zamapholisi. Athule wona amadlozi awasho lutho. Into ayaziyo amadlozi ukuthi hlaba imbuzi uqolise. Ngiqolise yini? Ngimoshakalelwa. Yimi engimoshakalelwayo kodwa yimi kumele ngihlabe imbuzi ngiqolise. Ngiqolisa ini sengimoshakalelwe kangaka? Yini le ngiyiqoliselayo ngenzeni? Umsebenzi wedlozi ke loyo. Ukuhlukumeza uze uyofa. Uyoqolisa uze uyofa. Uyohlala uze uyofa. Ziphele zonke esibayeni. Umsebenzi wedlozi ke loyo. Kuzo zonke izinkinga ezikhona, angeke uzwe idlozi lifika kuwe lithi nazi inamba zelotho, nazi inamba zamahasha. Hamba uyodlala ubamba uzokhona ukuthi ungenzele imisebenzi le ngithi ngifuna ungenzele yona. Njengoba ilothi inetshele imali, inemali eningi kangaka. Kuthiwa amadlozi abona yonke indawo, kodwa ahluleka ukubona emva komshini welotho. Ahluleka ukubona ukuthi iliphi ihashe elizowina. Njengoba bekusibuya kuJuly nje bekuJuly handicap, ahlulekile amadlozi ukutshela abantwana babo ukuthi hambani nobheja amahashi nizowina imali engaka. Hlulekile amadlozi ukwenza lokho. Into abayazi ukufuna into ongenayo. Amadlozi ke layo ke. Yingakho bengeke bakunike imali ngoba bayazi ukuthi uzophila kamnandi. Ngeke idlozi likunike imali, liyazi ukuthi uzophila kamnandi. Alifuni uphile kamnandi, lifuna uhlale ngokuhlukumezeka uze uyofa. Noma ke usuvumile ukuyothwasa, uyeke umsebenzi obhadala itshe lemali, uhambe ephehlweni ohlala emzini womuntu for 4 years noma 3 years noma 2 years, uhlukumezeke laphayana, ingane zalaphayana ayisenzi lutho. Wena othunywe esitolo, wena othunywe ukwenza igroza, wena owashayo, wena oayinayo, wena ocleanayo, uvusa ebusuku ekseni ngovivu kuthiwa uyoshanyela ibala, ugeza amafastela, wenze yonke into, uyapheka, ugeza izitsha, uyandlula, uyawasha, wenza yonke into la ekhaya. Ingane zala ekhaya ayisenzi lutho. Mawuthi uyabuza kuthiwa idlozi liyahlukunyezwa, khona kuzoba idlozi eliqinile, kungabi idlozi elintekenteke, kungabi idlozi elidla imbumba. Umbuzo uthi mangabe leli dlozi lakhe eseliphumile lo mndawo esehambile, ubani osale ekhahlamezekile emzimbeni? Nanku umbuzo engiwubuzayo. Into ke ebhlungu eyenzakalayo ngedlozi, uyothi ke lapho ke usuthwasile, waphothula, wanqwamba, waphuma, kuthi usuvaliwe, usudla imbumba, awusaboni lutho. Kunamathwasa ezayo kuwe ngoba vele udla imbumba, awazi next, awuboni next. Uyekisa umsebenzi, uhola itshe lemali, uwummeli, uyi-accountant, udokotela, uyiyo yonke lento le. Kwathiwa hamba othwasa, abakini bathi hamba othwasa. Uthi umbuzo wami, abakini abanjani labo abakuhlukumeza ngale ndlela, uhlukumeze kuze uyofa? Saphinda futhi, uma ufuna ukuphila kamnandi,
khahlela yonke lento loyibiza ngomsame lapha ekhaya noma i-altar noma iladi noma yini, khahlela yonke lento, uthathe uhambe lapha esigangeni ushise nalamabhaya akhona, ufake umentshisi, ubuye uze la ekhaya ukhonze umdali wakho ngendlela umdali afuna umkhonze ngakhona, ubone ukuthi into zakho ngeke ivuleke yini, ngeke iqhaqheke yini, amafindo lawo oboshelwe wona ngendaba yokuthi wena uhlabela abalele, ngendaba yokuthi wena uneyikweletu, uze kuthiwa bhadala isikweletu somuntu ongasekho emhlabeni, owayenza ukusangana ephila emhlabeni, wena kumele ubhadale lezo yikweletu. Umsebenzi wedlozi-ke loyo. Ngithukeni-ke ngigcine la nithanda khona, kodwa kusalayo ngizwile ungetshe. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.